Hey, kwenze. Hey, Come on. insizwa. Wahlaliwa. Mpokadlala. Wahlaliwa. Mfethu. Amajida ngabona umncede sakhe. Ande bengihamba nje ish. Boring. Hayi ayazi la. Yini waqalaza nje. Ngiyela lapha ngashaya. Bakushayela. Mangibona lapha. Hayi le ndaba zenu madoda manje ithi intombi yakho. Ngiyajola wona ngisajoli. Ngathi ubuyele eNewcastle angamboni. Utshelile. Amantombazane sometimes. Nobuhle. Ayawufaka usawude esilondi. Manje Nginamele ngiwasha namakawusi ngiphinde ngiwashe neshirt. Hayi. Bebe-right wena. Mina ngithanda ugold wena. Umuntu ukhohle nesigubhu samanzi. Oh. Hayi man. Ngithanda qeda ukuhlula. Wena uyamthanda? Mina ngimthanda. Mina ngimthanda. Asambe separk. Yes baba. Ayibona le nto. Iyayifanisa le nto ngathi iyo le bishayisa ama push up abangisho yiyo ntanga page. Yiyo le? Yiyo le yana lo. Bhekisisa kahle umntwana lo. Yiyo le bishayisa ama push up. Mina ngiyazi. Yiyo le ntwana nto iyo le ngikutshela ngayo mfethu. Bebe bamba le ntombazana le yankunzi. Ya yiyo lena mfethu. Ukuphi nje lezi? Ngisho laze alibona lehlo la. Lebuye ejele. It shayisa ama push up. Right machine. Isikhathi kuyibona le ntwana. Kuphi? Ihlula lana. Khona la? Ayibuye ejele. Awula le.
Lezi sishekisa abantu nje. Uyayibona le nto. Bekahleni namajeti. Siyazi shayine cheese pop inekala enhloko. Hayi. Yes. Hayi kumadoda. Ungafisi nokuya kuyo nje. Izokubulala. Saba u3 iphi umncedi? Lo mnceda sithola. Anithola. Ayitholakala lentwana namhlanje. Ngoba isaye esontweni ngiyamangala nje ngoba isonto. Ngoba isonto. Maybe kuyadlula sentini. Maybe kuyadlula. Sayobamba Sabamba izinto engazazi. 7 kuyini wathi yakho. 7 colors. Hey boys, imajeti. Ayilempilo le ukuhlala kanje imajeti. Umuntu belaza. Ololuzwang hi. Onalemonade. Hana lukutilana koma. Nani kobethi. Hello, minjani? Siyaphila wena. Hayi ngisapo. Manje mbona hamba naye? Sisona mncane manje bekangekho la beka emakhaya. Oh, ulawa sixoxela ngayo izolo. Manje nihlele nenzane elangeni elingaka. Oh, nawu umsisi onhlele kuzahlalela nizibona. Okay. Ayi uhlezi usiphethe lescoop sakho namhlanje uphethe nama specs. Hey Chomi mama. Kumele athole ugel manje. Yabona le ndaba ukuthi ngabi na gel manje nginesizungu ngedwa mfethu. Thola mfethu ugele. Nawe bafu. Uyayifuna impama nawe. Antwana mina ntwana yazi. Ndoda adlule empameni. Since nje mina ngingaze benogel yazi. Ngifuna okuhle boy. Lo akusha ngempama. Lo akusha ngempama. Ngithanda leyangane. Antwana wena khohlwa eliyangane boy uzothola enye intwana eyofuhla. Akekho mfethu uqeda ngumtshela ukuthi useNewcastle manje. Khohlwa eliyangane ndaba ugel my blocker ndo awukhohliwe ngawe ntwana uqhubeka undlule. Ngizunjeza athi nokuhle. Unjeza. Adena nokuhle bajona. Hayi nokuhle mfethu bebangaka bona obuhla. Yeah, ngicabanga leyo nto leyo. Dambe ushidulo wakho ntwana. Ubuye eNewcastle. Lo wakho ubuye eNewcastle. Ntwana mhlawumbe akusulo wakho Hayi bani ungacabanga kakhulu kumele sithole onjeza seba nezintombi abasitsheli thi. Indoda nami ngisafuna umbona nogelwayo. Ngizofuna ukubona nogelwayo. Hayi. Mthunzi sikele ndawo ngoba sokulinda. Ngithole ngama shorts. Ama brand Chomi. Sisama mncane lo yani usekhaya si3 ubhuti wami unjeza nami ngiyambongela shem akakwazi nokuzikhulumela umuntu uthule engathi siphumule nakendlini ukhuluma Sangona, Sagate Atina Natale, Jabulu Bona, Sagate yazi kufanele bamthengele isigqoko endaba ukuthi uhlala unganesigqoko abanaso yo hayi nangomuntu namagizo ushole kamnandi kanjani yo manje kugcina kwenzakalani nezona hayi wasazi waziyo into hayi kanjani ngoba uwe bakubamba inkunzi hayi indaba zalonyoka kufanele simthole wazi ngayi kuba kwenza hayi makasiyakela umncedi ingane kamncedi ingane kamncedi mina ngizangamncedi ukuthi ukwenza ngazi ukwazi uyenze ukwenza ukuthi igama lakho ukwenza mina bengingalazi khona umunye angazi hlangana nomuntu wami
leyo nja leyo ayisangifoneli nokungifonela. Yazi hlangana nezinje emhlabeni. Hayi le ndaba yokuthi umuntu akangifoneli yazi akathi nokungi-check-a kudala unjani. Phela athule nje ngathi smooth. Hlangana nobani noSibala futhi akususibala singabodi wakhe. Hayi lo muntu lo yazi ungithembise into eyi-1 kuthi mala afika le emakhaya uthole iy'tshaparapu ezinye. Hayi shuthi Angisethisa ngishaya ngithande njengomsana kodwa umdali wamthatha kusencane angaze ngalitho ithuba nohamba ubaba angazi wami ubaba Sawona baby. Ngihayithela. Cabanga lento eyenziwa ubaba eyenza umama. Seyenzeni futhi Ubaba bengamele enze lento ayenza. Akakwazi ukufaka step. Umama bengekayivumi nje yonke le nto. Kube kuthiwa uyazi ukuthi ubaba umama bemthanda kanjani. Abakayenzi. Beka manje. Anginandaba ukulala. Ngabe ngiyachitha nje ebantwini bangizamisa belala. Nje ngicaba ubaba. Yeah, kodwa wena mawubuka nje sithanda sami ngoba kunjani nemntaneni wethu isafundiswa yilo yababa okhohlakele kanje. Mina angisazi hayi yazi mina baby ngicabanga ukuthi nje baba kumele akuhlalise phansi akubuze nje ukuthi wena uzizwa kanjani ngalo mama. hayi akusuma mama yani igama lakho ubhalisa. Okay baby skisi. Zoba right. Nje ngesikhathi sengiphezulu kodwa ke nje uphume njengenzalo. Yabona namhlanje ukugeze manje uhlomngaka namhlanje kupheleza. Awu akusiyinkinga phela ngathi serious ngingelo usuqhubeka. Awusunole zwangi sekolong ma? Wena kusawubona simfika maka transport. Where's the kita sing here? Phela kibone selitsa ka 1 and then okay it's a passport ubani emela selitsa ka fast and then the extra test bana ngikenelisa into guys uzang grade 1
Bobo. Sana grade 1 wapo. Andike howling isikhathi sawudlala ili-break. Bake nako konke nekidlala ube after school malamo wapo. Phela ku grade 1 awusana mathoye awaluna. Mami, saba phela ka dithutse seliba ho. Tattoo tando pebo la mala lolu. Intelul pate gate ngobalu koloni. Ona machita magu. Umedanga mbo. Suelo bamba mantikut. Hayi, simba. Wafika ngakufana. Nafana yinhloko. Hayi, simba. Wafika. Mahlala la. Ya. Uhambi nami ke ungifake eskimini. Ngasamba small. Ungifake Jay. Angeke. Nami mkhulu. Yena. Sokusuka nami kusuke lobamba lekhini. Hayi, simba. Abazanga namhlanje angazuma babo kufanele siyakwazi ayibambelana imali ngibona ke ngekho mina ngisiboba siswami incane maka kanamazi kukhona nini bengintroduce abantu umzala kalithabo awu nathi tosithengele wayisithengele uyi-1 ngifuna futhi ebo ngifuna igama la Nathi yajonja wena. Ntshontsho Ngaligibela le bona. Afele speaker mina ngusihle. afesi jabula ukwazi Hlala lapha engayikhona. awumele uyazi musungithole estineni Hlala esitine. sasubeka imali futhi uswathenga Eyinani. Anda sosola lesi. Lechile. hayi ntaka mina ngingatheki mntwana yo Impintshi. ngani impintshi anginazo mntwana ngisasifuna yabona sengithole 1 njengawe so yabo Ngamele uthule uchiere ntanga. ya wena unawo wena mntwana utheki Long story. afebe uzangitshela ngelinye la Ngangafika sokulokugasika. Nalezi asizona. Sengizoza kuye naye. bona lezi intwana zakawutholi Ezinye ka. Leza khona. ngithoba igama lazo
Uncedi, umcoci, unjeza. Lokho nje bana angiyikhohluli enye 12. Alezi uyazibona ukuthi leza ahleki. Lezi shaya impama. Yeah.